mhlawumbe sihlaza impela lokho ukuthi impela mayishayo ngeke madoda hawu futhi yabo leli igoli leli ke futhi lezi yabo lezi ingqole ehlala hostel lezi futhi ingqole ikithi ngalingani ikhavela yekhe nayo ize la ekhaya ifiki iningali ikhavela ubona ingane ipetsile ngekhavela izobona wena njalo ukhala la ekhaya umuntu uyabona ngekhavela yakhe sithini ke thina sihlala la ekhaya sithini sayibambe oh madoda Ashando yaphela uyaphila kodwa mama Hayi siyaphila nathi cha mama yazi lana ngifona kamfowethu lana yabo nakhona nje sekungidabukela kwakhe ukuthi nakho ungasakutholi inkosi yami ngiyamchazela la ukuthi bengifisa ukuza umshelo wami ukuthi engabe unjani uyaphila no-right la khona yabona hayi ngiyathokoza mangabe right cha yazi inkosi yami bekuseyiyo phela lenkinga bekuseyiyo lenkulumo engangifike ngayo yokuzocela ihlobo esihle kuwena yabona cha kushuthi emazwini engangiwakhuluma kikho konke engangikukhuluma nanendlela engizizwa ngayo ngawe akukho kwakuyiphutha engangikukhuluma kulokho namanje futhi ngisakugcizelela yonke inkulumo engangisho ngisangaphinde ngiyiphinde ngiqale phansi kodwa bengicela ukuthi mhlambe masingathi ukuyelula nje sibone ukuthi mhlambe lokho owuphike ngakho ekuqaleni namanje kusayinkinga yini Athi ngiyasithandana ngiyakuzwa cha yazi ngihlezi naye umfowethu lana ngiyacabanga ukuthi mhlambe sizothi ukubonisana nje ungamangali mase kuukuthi naye usefaka uvoltile kuukuthi naye uzama ukuthi sikwazi ukuthi sakhinga kwethu yabona asikupaki mashayando kodwa nje kuukuthi sizama ukukhanda ihlobo esihle yabona ngiyakuzwa mashando kepha-ke ngiyakuzwa mashando kepha-ke bengicela ukuthi mhlambe noma sebengabingelela-ke abafowethu ngesizathu sokuthi phela-ke even ngisho sesizolobola kini sesithuma bakho ngeke befike behamba kodwa ibona abafowethu abayobe beqhuba iy'nkomo ngalelo langa angicabangi ukuthi mhlambe angizwanga sanibona kwikholi mashando siyaphila singezwa kini Nkosi hayi ngiyakuthokozela-ke lokho cha ngamafishane nje mashando hayi cha hayi bese ngike ngase ukuyizwa kancane inkulumo umfowethu eyibeka ngamancane noma mhlambe engafikanga ngamaningi amagama yabo kodwa lawo bese ngwazwile yabo bese ngithola ukuthi cha ngathi kunento ekhona ngathi umakoti ayafuna nje ukuthi angene egcekeni asekhaya angizwanga Nkosi yami eqinisweni bengangitshelanga mhlambe bengingangcono mangathiwa bese ngingasizwa siqhamuka ngakuwena kwaphela
Besacela ukubuza ngosami izizathu mhlawumbe singaze sidale lokho mhlawumbe yisiphi. Okay. Angithi uyazi ukuthi sometimes akulula ukuthi umuntu umjudge ngokumbona. Mhlawumbe yazi mangamvumela nje umfowethu ukuthi akuthande. Or okungcono ke nivele nithandane ngothando lukamfowethu because yena uyakuthanda. Ngizaso. Hayi ngiyamuzwa nami libandla yabona. Cha uMashandu ngiyayizwa inkulumo yakho. Ngiyacabanga ukuthi nami ngangikuchazelile ekuqaleni ukuthi ukufika kwami kuwena ngizocela ihlobo esihle. Kwakuyikho vele ukuthi yonke inkulumo engangifika nayo wawuyiqala yabo. Kuwukuthi vele into eyenzakalayo umuntu oba nothando akusuyena umuntu wesifazane. Kepha umuntu wesilisa umuntu osuke nothando. Kube uyena ofike ezolitshala kumuntu wesifazane. Bese kumuntu wesifazane uyakwazi ukuthi achamisele lolo thando lolo kwazi ukuthi kube nempatho kube nesineke kugcine kuze kufike ekuthenini mhlambe uthando lolo enisuke nibambisene ngalo lo nifikisa kanhliziyo ngiyise yabona. Ngiyakunderstanda futhi nami ngiyakwazi ukuthi bengeke ngithi ngifika kuwena vele ngifika usungithanda. Bengicela ke mina ukuthi mhlambe ungiphe lelo thubane elincane ngikwazi ukuthi ngiyibonakalise kuwena ukuthi uzokwazi ukubona lolu thando engikhuluma ngalo. Angicabangi ukuthi lolo thando ungakwazi ukulibona udlalela buqamama nami yabona. Ayikho mhlawumbe into enkulu kangakanani engingakuthembisa yona ngeke ngikuthembise izulu nomhlaba. Kepha into engingakuthembisa yona nje ukuthi mangabe ungivulela eyakhe inhliziyo ngingakwazi ukuthi ngikuphathe kahle. Ngingakwazi ukuthi ngikujabulise. Ngingakwazi ukuthi ngikwenze ube umuntu wesifazane obalekile noqotho yabo. Uphathe kahle kangakanani? Kuwumsebenzi wami ukuthi insuku zonke ngihlezi ngiqinisekise ukuthi ngikuphethe kahle. Bengicela ukubuza mhlawumbe ukuthi angizwanga. Bengithi ungakhona yini ukungenza ngibaluleke kuwena? Lokho Mashando kuwumsebenzi wami njengoba ngishilo futhi nje akusiyona into engathi uyangihlula isona sizathu esenza ukuthi ngifike ngize ngizocela ihlobo esihle kuwena. Bengicela ukubuza Mashando ukuthi mangabe mhlambe njengoba mina ngikuthembisa ukuthi ngakuphatha kahle. Mangabe mina ngikuphethe kahle sikhona isizathu mhlambe esingenza ukuthi wena kuthiwe mhlamba ungiphathi kahle. Bengicela ukubuza Mashando ukuthi mina since ngikuthembisa ukuthi mangabe unginika uthando enhlizweni yakho ngakuphatha kahle. Mangabe mina ngizobe ngikuphethe kahle unginikezile uthando noma isikhathi noma isineke sakho. Sikhona isizathu esingenza ukuthi wena kuthiwe ngaleso sikhathi awungiphethe kahle kubeni mina ngikuphethe kahle. Asikho isizathu esingenza ukuthi ngingakuphathi kahle noma ungiphethe ngendlela engiyifisayo. Hayi ngiyabonga Mashando cha. Kikho konke sesikukhulumile. Ngiyacabanga ukuthi uMashando uyazi ukuthi ngenkulumo yakhe konke lokho sekuveza ngokusobala ukuthi usengowami mina sengowakhe. Bengisacela nje ukuthi unginikeze isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi ngithathe induku kaMkhulu nehawu ke ngithi ukugiyala ngaphandle ngijabulele nje lolu uthando osunginikeze lona. Ngicela ukubona masuki. Hayi, Uzongibona insuku zonke Nkululeka. Bengisacela ukuthi ngikufonele emva kwesikhashana. Alright. Hayi siyomnquma uMamzilikazi manje. Siyomnquma uMamzilikazi manje. nawe ukuthi umuntu ngemthanda uyaye umbheke emehlweni umtshengise uthando kanti futhi uyaye umshalazele umkhombise uthando uhambisana nenhlonipho. Bengisacela ungenze kokukodwa mntakwethu.